Kwaza Mkhonto wesizwe kwaza. Kwaza Mkhonto kwaza. Jikela Mkhonto jikela. Hlangana Mkhonto hlangana. Hala la President Jacob Zuma hala la. Schole President Zuma schole. Hands off to Thusile Zuma, hands off. Hands off to Thusile Zuma, hands off. Bahla. Asibonge. Kumphathi wohlelo usihlalo wethu uMgilija. President umongameli wethu. Sijabula kakhulu nathi siyiprovince yaKwaZulu Natal ukuthi ube khona ngoba la ukhona kusuke kukhona nenhlanhla ukuthi khona inhlanhla sizoyibona kodwa President abanye bethu asebebadadlana isiphatha kabi lento esiyizelela kule nkantolo namhlanje ngoba kusukela ngo-2005 lo mndeni wakaZuma sihamba yona lenkundla nale nkantolo kulokuhlaselekile kusahlaseleka-ke ubaba uPresident uJacob Zuma 2005 lempi yaqala namhlanje lempi seyehlele inganeni ke manje ezingenaqala yaqala ngqa eminyakeni esilosakula ukuthi kukhona umuntu oshajelwe ukuthi wathini kuFacebook njengoba abantu bekhuluma kangaka kuFacebook noma uTwitter noma uInstagram bashajwa nini labo bantu yilenzondo ke esithi yahlupha ngoba yehlele sizukulwaneni ke manje siyasekela lamagama ashiwo uconvener weTheku ukuthi ubani lo owaphula umthetho waseSouth Africa wathatha umongameli engenaqala wayomhlalisa ejele isikhathi esingaka loyo muntu yilo muntu okufanele ngabe uzothwala ikhala la namhlanje kodwa ke malungu omkhonto konke lokhu kutshengisa ukuthi abantu abaphethe uhulumeni nomthetho eSouth Africa banozungu abalubophela umndeni wakwaZuma banozungu manje asebelibophela umkhonto wesizwe. An attack to President Zuma is an attack to umkhonto wesizwe. An attack to Thusile Zuma is an attack to umkhonto wesizwe. Ababuzayo ukuthi why sizo support uThusile Zuma nibatshele ukuthi she's our leader umkhulu wethu lo kodwa futhi umkhulu waseSouth Africa she represents South Africa kwi Pan African Parliament mhlawumbe ileyo nto sibakhathaza ukuthi how like father like daughter sebekhathazwa ileyo nto manje uma sibabuka bayatatazela bayela zonke igilamkhuba bayosukela abantu abangenaqala ngakho ke sizoma noDuduzile Zuma lina siyona nomana elishisa siyoma naye kubanda umkhonto wesizwe kwaZulu Natal will always be with you Duduzile until sibone ukuthi kwenzakalani yebo mkhonto FIFA yebo Duduzile Zuma FIFA yebo President Zuma FIFA asha amandla comrades siyabonga kakhulu kwaMacingwane ngamazwi emvuselelo ebese sicela comrades ngisazobathula abantu abakhona lapha phambi kwethu
abaholi bethu abakhona lapha ngokuthi ngisazobethula nginazisa ukuthi kukhona oba kodwa ngaphambi ngeze njalo ngicela ukubiza enye insizwa yakwamzobe ipi Thola wemntana Amanda qina Duduzile qina mkhondo wesizwe qina Comrade angisuye uDuduzile kwaba ngamazi ile ntokazi ehle lapha eceleni kwa president egqoke ingubo emnyama ukutshengisa ngona ukuthi izilile kulomshobo ebhekene nawo ungicelileke ngumagasela ukuthi ngimphefumulele ngoba usazama ukuzwa kahle emqondweni wakhe ukuthi yini lama charges abekwe wona wase yacela ukuthi ngimbongele kinonke ngesupport enimnika yona useyothi masibuya ngoba inkantolo ichazile ukuthi isazomfuna phinda abuye khona la umthetho ke achajwe ngawo bazowuchaza kwi leadership yabo umthetho we Terrorism Act kusho ukuthi usukuhlela ukukequla umbuso bathi ke ume Twitter ehleli kwakhe ebuka isimo esasenzeke eSouth Africa bese thina njengawo wonke umuntu obukayo ekhaya naye uyababona useyabhala ngesingisi usithi ke Lady Smith we see you bathi nayo ke terrorism sakubamba yona nje aboshelwe yona thi ubonani yena yedwa ukuthi wonke umuntu wethu uyabona ukwenzakalana eMnambithi awuyabona imakhelwane sekwenzakaleni eThekwini noma yathi emakhelwane uyabona yini sekwenzakaleni eSoweto thi inkinga yena wasuka ibhala ngesingisi wathi we see you kodwa hayi uplena ukequla umbuso makomrade ngiyayithanda ishow macingwana azizile ukuzomsupporta ngobe ingane kaPresident uZuma yabona ukube beboshelwe nje ukuthi ushaye intombazane emgaqweni benge singene leyo yakhe kodwa ngoba uboshelwe ukuthi wayekhuluma njengawo wonke umuntu ukuthi ngiyabona okwenzakala kubaba wami engenze lutho nani ma South Africans ngiyanibona ukuthi ni angry kangakanani ingakho ke sila azile kuye njengengane kaPresident ngoba kuningi besingakwenza uma beyilwela nje nodadewabo kwaseyachajwa bese uthi lokho kweZuma family abadile nakho asingene lapho kodwa size la ngoba uDuduzile yena uqobo wakhethwa abantu base South Africa ukuyosimela eParliament yena uqobo hayi uPresident uZuma bafike eAfrica semele iParliament washamanya amazwe hayi thina bathi silandela uZuma sizimpumputhe wakhuluma amanye amazwe eSouth athi eSouth Africa bona nangu umholi ongamela iSADC uma kukhulunywa ngeinkinga zaseAfrica now into abacasulile sasimfonelile samkhuza ukuthi hey lento ukuthi wena uembarrass iANC nobuholi bayo izokubangela amazinga akushelelile ngoba lenkathi khetho lapha ePan African Parliament uMdumiseni Ntuli wangena ngenela ukhetho emele iGNU wamshaya Mbhubhisa kubona yonke iAfrika abakaze barecover lokwasi kuma leyo ndaba yilana ababize khona abashushiswa kwathiwa phuthumisani ikulela fayela thathani into echajole yona bamlinda baze bambona ebephumile yomela iPan African Parliament kwenye yamazwe aphesheya khona la iAfrica no kwangena ikhole lapho wathi abameli bathi ufunwa amaphoyisa phuthuma ubuye bezokuchaja kudingakale ahlehlisa uhambe bekumele abe nalo kusasa ukuyomela iAfrica emazweni angaphandle ezolala lembudane ka we see you
Sithi-ke ma-comrade, uyakwazi lokho. 7, 12, yabona 7 esegoli 7 la. Kuthiwa-ke kwasiyiswa kuBatoyo okuyena obaphethe bonke kulomsangano wokujaja abantu. Wathi hayi likhona impela icala naye umebona uWisiyu unedanger yokuqequla uhulumeni akachajwe. Iyona-ke inkinga esibeke nawo emakhomrade. Sithi-ke uComrade uDudu uyanibona igama lakhe laseMpini uComrade uGrenade. Ngoba useMpini la kusho ukuthi nalo legama yilo leli libangela inkinga manje. Kusho ukuthi uWisiyu ufana neGrenade uyawuphosa. Sofuna sithole elinye engahambisana ukuqequla umbuso. Comrade uyabonga uDuduzile umholi womkhonto wesizwe. Ngizwile kuthiwa ubuholi bukhona la nopresident womkhonto wesizwe uZile ukuzosekela ilunga leParliament nomholi womkhonto wesizwe. Bayothi mabesendlini kaqhubeka abe indodakazi yakhe. Masi la uDuduzile umholi womkhonto wesizwe. Yilokho amaComrade bethi asindlulise ileadership izokuchaza ukuthi ibuka kanjani lento ukuthi kuyekwe ukucharge abantu ngephalaphala. Thathwe yonke iNPA thiwa izocharge umuntu ngokuyithwithela nje. Yilokho amaComrade bethi uyabonga uDuduzile uyophinda akhulume nani masiphinde sihlangana. Amandla